Sekuputshuke i-call between uKhuzani kanye laphana-ke insizwa laphana-ke ukuthi qiniseko-ke ekade nje isanda nakuboshwa nje ey'nsukwini nje ezidlulile-ke uma ungakayizwa-ke le call nansi. Mnewethu. Kuhamba kahle lapha. Ihambe kahle impisi. Hayi no, ihambe kahle futhi ihambe kahle. Fikela ngakwethu. Okay. Ngoba phela ngicine nithole na leya noma mhlawumbe igcine iphuma ngendlela zayo ngoba ngibona nje bisishayeka ukuphuma la. Lo ulinda. No, gcine sivule location. Ngizothatha ngokunyahla esebusuku. Yeah. Okay, hayi akuhluphi-ke bengi-check-a ukuthi nihambe kahle. Hayi, ngibongile mfowethu. Hayi, mawuyibambe nje kanjalo mfowethu ngoba ubonile last day. Kwesinye isikhathi omunye umuntu uyakwazi ukubona kodwa engekho aware ukuthumela kanjani namdala. So kubalulekile ukuthi umuntu ubone isibonakala. Yeah. Bese kubonakala lapho ukuthi uyakwazi ukuthi azwelane nawe njengoba. Hayi ngizwa kahle. Hayi ngibonge nje mfowethu i-visit akunankinga. Angeza? Ngithi hayi ngibonge i-visit inkabi yami. Hayi no, ngiyabonga mfowethu. That's Uthibele enkundleni zokuxhumana-ke uPhawule wathi nge-call nangu umthakathi niyasiphazamisa ngale phone call yalo mfana ohlose ukuphazamisa ngayo album inkinga manje ayivimbeki. Kwaze kwasha amathe bathi abantu gede wena usubanjiwe ukuthi uyakhokhelwa. Le phone call epostwe ilo mfana uKhuzani wayekade eyomkhuza ngalento lo mfana ayenzayo ukudicilela phansi igama lakhe ngo-August. Behlanganiswe uLinda Zulu. Jikijiki lokhu kwase kumfonela kumbuza ukuthi uhambe kanjani. Kanti sekuyamqopha. Le nhlabathi ibanjiwe bathi omgibe fusegwena kade wawusincisha ubumnandi ngalomhlaziyo wakho ophuphile.